Uyazi ngithi angithathelele ithuba ukuthi ke ngikhulume namantombazane lawa asakhula. Kuye kungiphathe kabi ngempela ukubona abantu indlela abawufuna ngayo umendo abantu besifazane. Ngisho sithi siyolashwe inyangeni iqueue ugcwele bona bazofuna indaba yomendo. Ngisho yonke indawo uthola nje nokumfanana okubhedayo nakho kunomakoti ufuna ukugane naba noma kalungi banqatshelwa ngisho ukudlala oWhatsApp. Kodwa cha ngoba umendo ufana nomuntu wesifazane oWhatsAppayo awunantombi umuntu wesifazane oWhatsAppayo odlala uWhatsApp umkakho loyo hayi suka mina WhatsApp iWhatsApp umkakho loyo oWhatsAppayo WhatsApp nami phela nawe phela uzo WhatsApp nawe phela awubeka yami ngiyadlala mina ngiyakutshela mina uma kalungu uyabhazi uyafona ubhali message finish wena nje ngithi ke anginichazele webantu besifazane ukuthi umendo ngawujaha. Umendo nje awujahwa abantu besifazane. Umendo ufana nendlu eshayo. Abangaphandle bafuna ukungena, abangaphakathi bafuna ukuphuma. So nje ningawujahi ngempela umendo. Umendo awuyona into ongazi ukuthi uzoyeka yonke into onayo ngoba uthi ufuna ukongena emendweni. Ngoba emendweni kuyashisa. Kufana nokuthi uyongena endlini eshayo. Thina nje singaphakathi sifuna ukuphuma. Sifuna indlela zokuphuma. Musani ke ukuzoyiphosa emlilweni webantu besifazana ke enjoy nje impilo yenu. Ke nikujabulele nje ukuthi aninamuntu inene nishayela u5 ngempilo yenu. Ngiyabonga.